Nkosenkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Lo khulumayo umfana kaMthetho. Amen. Ngicela ke ukubingelela umndeni wakwaSeme nezihlobo zawo nebandla lamaNazaretha. Ngibingelele abagcotshwa ngabashumayeli ihamento yonke ingcwele ngegama lenkosi. Amen. Ngiyamangala namhlanje ukuthi sizoguqa phakathi kwabantu noma ngiguqa phakathi kwabantu bakwaSeme ngihlala nabo nje singaqondani, kodwa kungimangaza ikhona into engimangazayo ngakakhulumi. Ngimangaza ukuthi umNazaretha abuqala ukufika la ekhaya, ubaba walapha ekhaya engakahambi. Ngiyabonga Fezile ukuthi ngempela namuhla ngiyakholwa ukuthi umuntu akafi. Amen. Uyabona lento engibona amakholo emangaka la ekhaya namhlanje ngiyamangala ngoba ubaba la ekhaya wayisho. Ubaba la ekhaya wayisho lanto kwasho ukuthi sasingakaqondi nathi ngobNazaretha. Amen. Ukuba ngangiqonda ungabe ngizokhuluma into ephilayo, kodwa kusho ukuthi yena wayazi ukuthi ushembe into engapheli uma ike yangena ekhaya. Amen. Namuhla ngigcwaliseka lokho makholwa. Uthi ubabona ekhaya kubuywa leThekwini kwaSeme efika lapho usebenza nomfowethu omdala, khona umfowethu omdala kade besebenza naye la esitolo ngobuhlobo. Uthi ke ngifikile lapha ngithi mina sengiyinazaretha ngiphendukele eThekwini babuSeme. Uthi ke hawu siyabazi umNazaretha nami ngilinazaretha. Amen. Hawu kodwa indlela yeyona wawungeke ubone. Ngicabanga ukuthi namhlanje ngiyamangala ukuthi wayazi ukuthi yini uNazaretha. Amen. Ayiqali Fezile lento yenzayo kungene abanikazi bekhaya kuwe. Amen. Uzogcwalisa mfowethu kulokho kwenzayo. Amen. Ngicela ukucela amazwi uNkulunkulu ngesihlabelelo 49. Ngicela uNkulunkulu angiphe nami enginganipha khona umndeni wakwaSeme. Ngisazonibingelela dadewethu kahle. Mama kaFezile ngihlalile nawe kakhulu. Lapho sengiphuma Seme ubophele abantu beze kubeletha uNkulunkulu into enkulu kangaka mfowethu. Sengathi ngifisa ukuthi noma ubani uthi uyaguqa laba abantu bonke bafisa ukukhuluma ngoShembe Fezile umndeni wakwaSeme. Yazi ke umndeni wakwaSeme umalume useyibekile into ebizela uShembe bizela uNkulunkulu ekhaya. Amen. Thina okwethu bafowethu sesizocela uShembe enze lokho enikucelayo. Amen. Lo moya obonwe yile ndodana yenu noma yilo mntwana wenu oletha lapha ekhaya abantu bakwaSeme mukhulu. Amen. Mukhulu lo moya ulethayo bafowethu, yazi yisililo sodwa lesasilethayo. Amen. Kodwa uzofaka umndeni ezulwini njengoba ngiqala ngibeka umlando kaBaba. Ngenzela ukuthi abantu bangacabanga ukuthi lento ifika noFezile namhlanje indala la ekhaya sasingayazi, nami ngangakaqondi ngobNazaretha. Ukuba ngase ngiqonda ngangiyolandela khona lapho kubaba walapha ekhaya esitshena ukuthi nayo yiNazaretha. Laba abantu bakwaSeme basuka eThekwini ebuhleni. Amen. Ngoba belapha bayabazi umNazaretha kakhulu. Manje bantwana bakaNkulunkulu
Uyazi ngifisani kulento esenikhulumile ukuthi nesekelo fezile ngoba lokho akulethayo kuukuphila phakathi kwekhaya. Amen. Kuukuphila kwenu nonke, kuukuphila namathambo akhona leli aselele uthulini lomhlaba. Amen. Akuyona yakhe lento. Uyazi ngiyabonga Sizwa yezulu ukuthi uhloniphe abazali bakho, uqala ubethulele ngoba ushembe uzawufika khuleke kulabo abanikazi bekhaya. Uyingane wena ekhaya, khona izinto ongazenza, kodwa ushembe mayefika kafani nami. Ushembe ufika khuleke kubanikazi bekhaya, abuza ukuthi niyangivumelani ukuba ngene, bese bethi siyakuvumela, ebese ngenenza lokho okucelwayo. Amen. Ukukholwa kungumoya baba, kusinyama. Ukukholwa uyakubheka njengoba ukholwa nje wemukela umNazaretha namhlanje, ubika umNazaretha lapha ekhaya. Uyazi ukuthi ubikela bani? Ubikela laba abangasekho. Ubikela abanikazi baleli ekhaya kusukela namuhla sebezoba ngamaNazaretha. Uyabona ke uzolahleka lapha ke wena ngesikhathi uthi usububikile umNazaretha nabakini bavuma ukuthi siyayivuma ingane yethu ukuthi izoba yiNazaretha, bese niphume emthethweni wobuNazaretha. Inga lesi isifungo lesithathwayo ukuthi sesizoba ngamaNazaretha la ekhaya, sesizogcina imithetho yalapha yobuNazaretha lapha ekhaya. Amen. Manje ke maNazaretha nakho kusuka kwenzeke njengoba ukholwa nje Nkosana lapha ekhaya, abazali bengakaqondi ngobuNazaretha uzoncenga, kodwa kufanele ukwehlukanise. Ungayenzi into kaNkulunkulu uyihlanganise nalezi zinto zasemhlabeni. Ngicela ningifundele incwadi kuqala ngizokhuluma ngale nkulumo yami kuphela bese ngihlala phansi nami. Amen. Amen. Ngoba amaNazaretha ungifundele uverse 18 ugcine ku20. Amen. Amen. Unganikeli igazi lomhlatshelo. Unganikeli ngegazi lomhlatshelo wami Kanye nesinkwa esifutshelwe. Kanye nesinkwa ungayihlanganisi lezi zinto, zehlukanise. Ukukholwa kuhamba kodwa, nesintu sihamba sodwa. Ake ngithi nje baba ngilinda kancane singagijimi. Khona into ekuthiwa yisiko. Uma ngikholwa njengoba ngiliNazaretha bese izinto zami zingalungi kwaShembe lapha engikholwa khona, ngiyabuyela emuva ngiyofuna isiko ukuthi isiko lala ekhaya lithini, bese ngilanda lona ngoba angikwazi ungaphumeleli kulezi zinto zombili. Uma ngicela kuShembe, uShembe enganginikela, kusho ukuthi kithi khona isiko elingagciniwe. Amen. Awuyihlanganisike lezi zinto, uthathe into yasezulwini uyenze njengeyasemhlabeni. Amen. Ubusuthi uhlabela uNkulunkulu. Mawuhlabela uNkulunkulu uyahlambulula, uyahlambuluka nawe, uyihlanganisi lezi zinto. Amen. Uzophila. Kodwa ubusubheka la, inqola isigijima kakhulu Nkosana yezulu, ngoba ungena nje uzongayibona, uzoshalela. Uyazwa baba, ngoba sibaningi kangaka, yithi futhi esiyokufaka wena ngolunye usuku, yithi esiyokufaka kolukhulu uwa lapho ngeke uphume khona. Yazi kufanele ke wena ume nokholo lwakho namhlanje lolo lwenze lapha. Angithi awutshenanga yithi ukuthi bika ubuNazaretha ekhaya, ubuwedwa kufike lo moya kuwe wakhuluma nawe ukuthi bika ubuNazaretha ekhaya ukuze kube ukuphila kuwe. Kodwa mina ngizokutshena okucatshangwa yimi kusasa, uyagcina uxabanisa leli bandla likaShembe, ikakhulukazi ngoba unemali nje sezi sintu uShembe angayifuni uxabanise laba bantu. Uyezwa baba, uthola icala ekugcineni. Qhubeka ke baba. Namafutha omhlangano wami. Namafutha omhlangano wami Makangasali kuze kuwe. Makangahlali uma uhlabela uNkulunkulu. Awuke ngichaze nje baba, ma uhlabela uNkulunkulu noma uhlabela uThixo, impahla ehlatshelwa uThixo idliwa ngosuku olulodwa iphela. Uyayizwa lento ekhulunywa lapha? Uhlabela uNkulunkulu, ayihlali lempahla kuze kufika abantu benzeni ba, idliwa lapha iphele ngalolo suku, ayihlali. Amafutha omhlabelo wami awangahlali kuze
ukuze kuse mawuzohlaba impahla uyihlabela uNkulunkulu ubiza amaNazaretha abemaningi wenze sure ukuthi le mpahla ethu uyihlabela uNkulunkulu azoyidla iqede nabakini baphelele benze leyo nto amen fonda ba uqala kolubeleze lakho yebo ukuletha endlini kaJehova uThixo wakho inkosi kubusisa soqedile vele wethu ngiyabonga lapha ke bantwana bakaSeme muzi kaSeme dadewethu lento eyenziwa ingane namhlanje nonke muzi kaSeme inkulu kakhulu ngicela mina niyibheke nina ningabe nisabuka yena ufike wayibona wayiletha kuyini njengoba enza leli siko nje nibomgadela nonke nemakhosikazi akhe nobani ukuthi lo muntu kube yini ofakazi bokuthi uyayenza lento ayibizela amaNazaretha lokho akwenzile isifungo phakathi kwalaba bantu uma engasasigcini lesi sifungo asenza phakathi kwalaba bantu uNkulunkulu uyothatha yena niyezwa makholwa niyezwa nani muzi kaSeme amen noma nina ningakakholwa kodwa makufika lapho akufanele agcine khona umsebenzi kaNkulunkulu njengoba esenzile lesi sifungo ukuze angaqoqekelwa izinsuku zokuhamba emhlabeni kufanele kube yini enimesekayo enimenza angalimala angayiphuli imithetho kaJehova amen uzophila isikhathi eside kodwa nina manithi akunandaba ngoba abaphathi bakhe abekho abavangela akekho ukhumala akekho ubani kuzokwenza lokho ukuthi ephula umthetho kaNkulunkulu kaNkulunkulu uhlala naye akahlali nokhumala nithi ingane encane kangaka ibulewe yini ngakho ke bantwana bakaNkulunkulu lesi sifungo abantu bakwaSeme sithathwayo sihlonipheni nina uma isono somzali wami sehlela kimi kusho ukuthi yimi futhi engiyothetha icala lesono somzali wami noma engasekho amen lokho kulethwa ile ngane ikulethe kubazali bayaphila uNkulunkulu ngicela ukuthi anivule ingqondo niyibone lento ayilethile ukuthi akazilethele yena uletheleni nina thina nje sizolalela ukuthi abakwaSeme namuhla bathatha isifungo sebezoba ngamaNazaretha uma esegula noma elimala ngokwephula imithetho kusasa yilokhu okuzokhulunywa lapha okuzoba yicala kuye amen ngiyamcelela ke mndenini ngicela ukusheshe ngibuyele ngezansi ushambe uThixo uvele ezulwini njengoba esho baba lo amen sesihambile bafowethu siyacela baba uSeme mhlambe noma wena ubufisa ukuze lishona abantu bela kodwa inqubo yesonto ayivumi lokho amen ngicela ukuthi kuzokhuluma umshumayeli yedwa mangabe efisa ukubeka umshumayeli bese kuba ngabakhokheli bese kuba umnikazi ocelile inkonzo amen bese siyavala ngiyabonga amen yebo